usulithulile phakathi kwethu. iBhayibhele lithe lisisonka, not just isonka nje but semihla ngemihla. It is our daily bread. Ukuze thina sihlale spiritually healthy, we need this bread. So sidlile manje, sakhekile, sasizakala. Hayi, kunamandla kakhulu lokhu kwasemva. Ngiyavumelana nokuba uthi it's very dangerous. Ezinye zezinto ezidala kuba abantu babe namagqubu, babe bangakwazi ukuforgive, bangakwazi ukuxolela. Ababanjwanga nje izinto kodwa babanjwe yesterday. Abanye nje babukeka kukuhle kodwa umeke kwavuka izolo. Into ezinhlakade ezitsho namhlanje ziruwineka zonke, zilimale zonke ngoba kuvuke izolo lakhe. Kukhona ke inkulumo ethi you cannot change your past. Ability onayo, it is to change your future. Kodwa manje uNkulunkulu sesenzele lula ukuba how to change our future, ngokuthi sisebenzise ixesha lamanje. Awukho umsebenzi oyofika uwenze kwi-future ngoba uyongena nokwenzile manje. Laba bantu ekuthiwa baya investor manje, bese kuthi uma sebekhulile bayohlala emsebenzini abawenza besenamandla. Yidla izwi lenkosi manje, phila okufunwa nguNkulunkulu manje. Awuzobuza ukuba kuyoba njani kusasa. uJohn umpostolo uyiphendulile lento chapter number 3. Wasethi umebonakala kwi-future siyofana naye. Akathi maybe, akathi ngiyasola kusengenzeka nje, kodwa uthi umebonakala. Lento yokuba athi umebonakala uthembe esikwenze namhlanje. Lokho esikwenze namhlanje kugaranta ubunjani noba it determines ikusasa lethu ukuthi liyoba njani. Lento yiyo namhlanje. Oh hallelujah. Phila Jesus. Phila namhlanje. Oh hallelujah. Idlizwi namhlanje. uNkulunkulu kunikeze lo thuba. Jesus. Siyabonga Baba. Bese udinga lo myalezo. Somandla. Thina singabantu abaze bathi uma behamba bahambe bakhohlwe. Manje ngibuka sengathi kuyimvuselelo. Abanye bethu bakhona lana bakwi trap kaMchohle. Oh Jesus. Uba trap ngezolo labo. Abanye abakwazi ukuzethemba namhlanje ukuthi banawo amandla okwenza ngcono namhlanje ngoba uSathane uba reminder ngamaphutha izolo. Oh Jesus. uNkulunkulu uthi thutha. Oh hallelujah. Mufa lapho. Jesus. Mufa lapho. Mighty Jesus. Njengoba ngihleli phansi nje
uNkulunkulu uyafakaza uthi yisona skill uSathane asebenza ngaso. Jesus. Akakazi uSathane uzolwa nathi aphethe into ye-future zolwa nathi namhlanje. Njalo uma zolwa nathi uza nento eyindala azosebenza ngazo ukulimaza thina namhlanje. Uyazi ukuba uma eqeda ngathi namhlanje kwi-future yethu siyoba ngafihli sijobule. Hallelujah. Oh Jesus. Hallelujah. Oh hallelujah. Unabantwana bakwa-Israyeli abathuma sebephuma eGibhithe baphuma beya kwizwe lepromise. Bathuma bephuma eGibhithe besiya to the promised land, besiya kwi-future yabo. Along the way uNkulunkulu ebondla kwi-present time yabo ebanikeza konke akade bekudinga. Kodwa umtsholo umesefika ezobalimaza wabenza basola ukudla kwanamhlanje, waba-reminder i-yesterday yabo. Wathi nanoma kukuhle kunjena kodwa lapha kwaFaro benihla into zakhona. Yileyo nto ke ebenze abanye bangafinyelela. Oh hallelujah. Ezweni lesethembiso Jesus. bafinyelelana. Izolo lingozi, Nkosi yami. lingozi. Athi umzalwane ngene kahle enkosini. Hallelujah. Oh Jesus. Kanti emqondweni wakhe umtsholo uzoplanta into zayizolo. Athi umzalwane mthathe kahle uJesu ubuka ukuthi spiritual akakhuli. Kanti uSathane uloku amreminder ngezinto zakhe zayizolo. Oh hallelujah. Kanti lezi zinto ezizolo likhwele labafarasi elinenhloso yokukubambezela ngayi kwekusasa. Nkosi yami. Muva Awesome. uthi umpostoli uPaul ngiyakhohlwa. Ngiyakhohlwa. Uthi ngibeka ngasemva konke okwasemuva. Uthi ngizelulela I strengthen myself kwezakusasa izinto. Hallelujah. Oh hallelujah. Kwesibheka phambili khohlwa. Jesus. Shaya basaya. Oh hallelujah. AmaHebrew chapter number 12 verse number 2 uthi wasethi uJesu ngenxa yesethembiso esasibekwe phambi kwakhe wawubekezelela umnqamlezo nanoba wabuhlungu kangakanani kodwa wasebekezela ngoba kwakunesethembiso esasiphambi kwakhe. So man. Oh hallelujah. Oh Jesus. Give us our daily bread. Awusayidli daily bread. Jesus. Kuyoba njani uJesu mesebuya? Siyawufana naye. Hey. Oh hallelujah. Siyawufana naye. Jesus. Sengamani uNkulunkulu anganibusisa. Uyabona nabantu ekuthiwa bawe enkosini ayikho into ebalimazayo. Kufika izolo. Linqonqotha emqondweni wakhe. Kukhona abantu ababhityayo spiritually. Yena bemhle emzimbeni abemkhulu kanti spiritual ujacile. Umncane emoyeni. Akahontwa ezinye izinto kodwa ushaywa izinto za yesterday. Ay! Move on. Move on. Oh hallelujah. Mina ukathi umzalwane phila kahle athi uyabona izinto mengabe bekuthiwa bekukhona ubhuti wami ngaba zihambi kanje, ubhuti wami wahamba ngabe izinto azihambi kanje. Uyabona bengabe bekuthiwa bekhumama ngabe izinto mntanami uhambile izolo, uhambile notata izolo, nobhuti uhambile izolo, ubhekene nonawu wakho
What do you do with your present time? Ngoba into zawuyenza in your present time, it determines into zawuba yiyo in your future. Malibonga igama lenkosi. If you dwell kwizinto ezilimela izolo, you are hurting your future. Uma you dwell kwinto esenzeka izolo, you are causing a distraction kwi-future yakho. Nali ixesha lakho manje. Oh Jesus. Oh hallelujah. Hayi madoda. Jesus. iBhayibheli lithi wathi uMoses awuba mdala. Hey, so mandla. Sana mahaya sanibonane le. Oh hallelujah. Sesiyathandaza njengamanje. Jesus. Wathi awuba mdala. Oh yes. Akasafumanga ukuba biswa ngendlela izolo akade biswa ngayo. Hallelujah. Izolo akade biswa njengonyana wentombi kaFaro. Kodwa uthama sekufika umqondo opheleleyo. So mandla. Wachusa ukuhlupheka. Oh yes. Nabendlu kaIsrayeli. Oh Jesus. Kwaba ngokwenzalo yakhe ebengeyiyo lento ebebizwa ngayo izolo. Oh hallelujah. Mighty God. Jesus. Oh hallelujah. You cannot change your yesterday, but God has granted you the ability to change your future. That's why I always say you must be a prophet of your life. Speak words in your life. Oh hallelujah. Lento yokuthi uzela uhlupheka uyoloko namanje usathethema ngayo namanje, it is not the time yokuthi uxoxe indaba sayizolo. Prophesy over your life. Uthi izinto siyaphanduka ebomini bakho. Oh hallelujah. Ake siphakame simele. Mighty Jesus. Izinto siyaphanduka ebomini bakho. Oh hallelujah. Ngizelwa ndikhala izolo, Jesus. kodwa angizokhala namhlanje. Isikhathi sami sokuhlela. Ngizelwa ngihlupheka izolo. Oh Jesus. I prophesy over my life. My Jesus. Money will seek me. Oh yes. I prophesy over my life. uThixo uzovula amathuba empumelelo. Oh hallelujah. I prophesy over my life. Oh hallelujah. Ngizofunda ngibe graduate. I prophesy over my life. Oh hallelujah. Ekhaya isimo siyatshintsha. Oh Jesus. Hallelujah. Amandla okujika izinto amanje. Amanzi achithekele esantini ngeke usawaqoqa. Move Jesus. forward. Sivaleni amehlo. Yazi bantu benkosi, into athekwa lizolo akusinto engasifikeli sonke iyasifikela, siya athekwa.